Sanibonani, ngiyabingelela inyanga ishumi. Weba kwethu, ungayidluli le video bamba. Niyayibona le video le? I-video engayenza 2024. Yazi yabasiza abantu le video. Yazi ngifonelwa ngomunye umuntu uthi mfowethu bengingalali ngihlushwa zilwane. Bengithi ngilala nje empedeni. Ngizwe kungathi khonto enyakaza phezulu izilwane ngendlela ebezizona amaphupha ambe imali. Kwathi kusenjalo banengi abantu bengifonela ngale video. Le video ingilela imanga. Kunomuntu untombazana obephethwe likhanda. Ngathi akayidownload le video ilalele bese vala amehlo bese beka amanzi bese yawaphuza bese emveni kwaloko ebeka isandla ekhanda bese mamela le video eyivule kakhulu ifoni eyibeka endlebeni la hamba do ikhanda. Yazi yabasiza ivideo abantu. Uyazi kwesisikhathi uNkulunkulu nezokusebenzisa kufanele kube nabantu abazokuthuka noma kube nabantu abazongabaza umsebenzi wakho. Ngoba abantu besizwe ivideo ongakanani kumuntu uneze kumina yeba kwethu ake ngiyincome nje namhlanje. Akusiwo wami umsebenzi kodwa ngifuna ukuncoma. Akusiwo wami owethonga owedlozi. Baze bayithola abantu imisebenzi. Baze baphila abantu baze bathola usizo. Kodwa nangabe ungizonda ngeke uzuthola. Yazi kuthiwa emhlabeni abantu abangakaze beze kunabantu ngizobeka abantu abayi2 kunomuntu ozoza kuwena kunomuntu ongakaze kuwena. Isitha kungenzeka kube lo muntu oze kuwena bese lo muntu oze kuwena eyofu nangabe lento abezingayenzeki bese ehambe eyofuna ukuthenga abantu abangakuhlanganyela noma bethuke. Abantu abangithukayo mina abaningi the most abantu abangakaze beze kumina. Namhlanje ngifuna ukukutshela ukuthi le video ingilela imanga le video yamkhulu. Ake ngithi nje mkhulu uyesabeka. Hamba nawe uyoyilalela le video. Le video nengaphosisi ina 4.3 million view. Ama likes akhona gijima la ku 300 something. Le video basizile abantu. Ngicela nangabe uyagula uyongilalelela le video bese ungibuyela kwi comment noma ngathi uphethwe izinyawo uvala amehlo uyivule ubeka isandla bese ulalela umzimba wakho khona into ezokwenzeka. Lalela akasidlule lapho ngikhona ngisegole Soweto eDiepkloof ezone 5 la ngikhona bantu ngiyaphinda futhi ethembisa ngiyeza ake ngiphinde futhi ethembisa ngiyeza ngizosebenzelana ngakhona manje ukubhubha bantu nje bethembisa abantu abasondelene nethembisa abalunge sengeza amakhokha abawafasa ngempela. Inamba ke yami ithi 0765678530. uNkulunkulu ekubusise uNkulunkulu abe nawe yazi yabasiza abantu ivideo. Ngiyabonga hamba uyilalela le video.